Together, growing in faith, changing communities. Please join me as we share the Word of God together. Makadunyiswe uJesu Kristu. Thangoza namhlanje uma sibuka incwadi kaMateyu isahluko seshumi nanye uverse 25. Uthi uJesu, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba wambule lezi mfihlakalo thina ozifihlile kwabanye. Ngifisa ukuhlala enkonzweni yokubonga, ukuba umuntu okwazi ukubonga izinto uNkulunkulu azenzile nazenzayo empilweni yakho. Sibonga uNkulunkulu ngalokhu esikhona nalokhu esinakho. Asimbonga uNkulunkulu ngoba nakho sithi zonke izinto zihamba kahle empilweni yomuntu. Kodwa ngifunde empilweni ukuthi kubongwa okuncane kubongwe okukhulu. Inkonzo esibizelwe kuyona yinkonzo yokwaneliseka nenkonzo yokuzibongela. Enye into engifisa ukukhuluma ngayo ubudlelwane uJesu asikhombisa bona uma ekwazi ukubonga uBaba wakhe. Uthi ngiyabonga Baba. Ngimbona uJesu ebonga uyise ngobudlelwane abenabo, kodwa futhi ngokuthi uNkulunkulu Baba uhambe naye kuze kube yilesi sikhathi. Sithandwa zami, ngivumeleke ukuba ngikhulume kancane noBaba namhlanje. Ngifisa ukukhuluma noBaba, ngimkhumbuze bafowethu ukuthi nina nizinhloko zemizi. Nina ningamakhosana emzini yobabamkhulu. Nina nishisa impepho bese kuba khona umehluko. Nina sikhothama kunina ebese izinto ziyenzeka. Nina ningabaphristi bamakhaya abanxusela imizi yabo. Nina ningamadoda abanesihlangu sokupheleza nokulwa izimpi ezimbeke emndenini yenu. Nina inina bokuqala eniphumela emnyango niyobheka uma kukhona impi esesambeni. Nizinhloko, ningabavikeli, ningabanxuseli bemizi yenu. Kodwa nize ngakhohlwa amakhehlane ukuthi le mizi akusiyona eyenu. Le mizi yamakhehlane ezalukwazi ey'ndala. Akekho umuntu othi ngakumuzi wami uthi ngicela ukuvusa umuzi kababa omkhulu, ngicela ukuvusa umuzi wamakhehlane noma wezalukwazi zami. Mina wami ngiyowakhelwa abantwana bami. Thandwa zami, makhehlane amahle amhlophe, ngivumeleni sibuke igama elithi Baba, ngesiLungu elithi Father. U-F umele faithfulness, ukuthembeka. Kungabe njengobaba ngiyindoda ethembekileyo yini? Ngiyindoda abangayethemba yini ekhaya? Ngiyakwazi yini ukumela iqiniso noma ngishaya ngapha nangapha? Uthola ukuthi umndeni wami esikhundleni sokuthi ubumbane, umndeni wami sewuphekezekile, sewuhlukene phakathi ngoba ngubaba oswelayo nosabayo ukumela iqiniso. Abantwana bethu bayazi yini ukuthi
noma ngingaba senkingeni enjani, kodwa masekufika ubaba ngiyazi ukuthi konke sekulungile. Faithfulness, Makhelwane, also has to do with a sense of faith. Kungabe ngubaba owazanayo yini noNkulunkulu? Uthi uJoshua encwadini yakhe, uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, athi khethani namuhla ukuthi ubani niyakumkhonza, kodwa mina nendlu yami siyakumkhonza uNkulunkulu. Makhelwane, ngivumeleke ukuba sithi ukugcweka kancane esikhulume. Uma ubaba ongakholwa, ongasonti, ongakhuleki, ongayi emaphiseni nasey'nkonzweni, kahle kahle ubani owalusa umuzi wakho? Kahle kahle ubani umvikeli womuzi wakho? Kahle kahle ubani umxazululi wezinkinga zomuzi wakho? Kahle kahle ubani umxuseli wezinto zalekhaya? Uma wena njengenhloko, uma wena njengenkosana, uma wena njengobaba ophethe ekhaya ungakwazi ukuguga ngamadolo uyocelela umuzi wakho, ubani ocelela umuzi wakho? Inkonzo yokwazana noNkulunkulu iyona nto yokuqala ekumele siyifunde njengobaba abangabavikeli bemizi yabo. Gama lesibili, availability. Am I here? Ngikhona yini for umndeni wami? Khona abanye obaba abangababheki, babuya ngo-12, 1, 3 ekuseni. Umuntu ephume ekuseni eya emsebenzini uyoza uye ntambama noma ebusuku noma ntathamusa. Khethelana, uma ungawugadi umuzi wakho, uma ungawuvikeli umuzi wakho, uma ufika ngelinye ilanga unkosikazi udindilizile phansi, abantwana badindilizile phansi, ugeleza igazi ebuzini wakho, uyophendula uthi bekuphi? Asike sikhulumeni kancane Makhelwane. Ngihlala kanjani kwenye indawo, sishaye izinto, siphuze, sijabule, kodwa ungaze ekhaya noma baphephile? Zenzeka kanjani izinto emzini wami, kodwa mina ekhaya ngisazi zenzeke kanjani? Ukuba ubaba means I need to be available. Thandwa zami, asaze ngizekeliso nje obalulekile. Umama wekhaya ucela ukuthi baba ngicela usilande usibalibane esikoleni, mina ngeke ngikwazi namhlanje. Imagine ingane yakhe iyaphuma, bonke abazali balande iy'ngane, neyakho ungakujabula emsebenzweni bani nasenhliziyweni iyokwazi ukuthi ubaba uthe uzomlanda ngo-3, ngo-5 to 3, ubaba usuke sesemnyama. Imagine that sense of stability esifundisa abantwana bethu. Imagine umntwana owaziyo ukuthi mangiye nokufonela ubaba uzophendula ucingo lwami. Uma engakwazi ukuphendula manje ngoba ebhizi, uzokuyeka mina. Imagine ingane esenkingeni ithi noma ngenzakalani, kodwa mase kufika ubaba wami ngiyazi uzongenzela. That is availability. And lesithathu, trustworthy. Ngithembekile yini? Umuntu ongamthemba. Am I being trusted? Ngiyathanda leli gama phecelezi, I entrust this to you. Ngibeka lento ezandleni zakho. Ngibona uNkulunkulu ekunikeza umndeni ethi ngicela ukwethula ezandleni zakho. Ngicela kube wena ongibhekela wona, ngicela kube wena ongikhulisela bona, ngicela kube wena obafundisayo, ngicela kube wena obavikelayo. Now into engishayayo, uma ngihluleka ukwenza,
I'm failing myself kanye noNkulunkulu. And so uNkulunkulu uthi njengobaba kumele ngibe umuntu abantu babebuka babethembe, abantwana bami bangethembe, bangazi ukuthi ngizokwazi ukwenza engikushilo. Gama linye engifuna ukukhuluma ngalo, helpfulness. Ngiyakwazi ukusiza noma ngibe uhlobo olugoqa izandla lithi sobona, hayi bayeke bazenzele bahluleke. Ngiyakwazi ukuba usizo emndenini wami, ngiyakwazi ukuba usizo kubantwana bami. Khona abanye obaba usize emphakathini kodwa ekhaya abakwazi ukusiza. Ngihlala kanjani njengobaba ngihluleke ukusiza emndenini engiphuma kuwona, emndenini engizalwa kuwona, emndenini engiphiwe wona uNkulunkulu? Ukuba ubaba usibizela ukuba sibabantu abakwaziyo ukwenza umehluko ezimpilweni zabantu. La bexakeke khona masibe nemizamo yokubona ukuthi kungashintsha kanjani, kungaguquka kanjani. Akusho ukuthi sizoba ney'mpendulo zazo zonke izinto, kodwa okungenani asizame ukufaka isandla ukuze iy'mpilo zabantu zikwazi ukuba ngcono, bakwazi ukuzimela. Kodwa uvumeleni Makhehlane, masakhuluma ngalento yokusizana, khona igama lesiZulu engilithandayo, ukudodisana. Uma sihlangene njengobaba, asike siqaphele inkulumo yethu, asike sidodisane, asike sikhulume into enesigqi, asike sikhulume into eyakhayo, asike sikhulume into enekusasa. Uyabona sike spendi u-30 minutes kodwa sikhulume into engangani, sijabula nje ukuthi sisahlala sosa saphuza kwabona. Yini engifundayo ngalo yababa? Yini engifundayo noma engifundisayo ngempilo yami? Ukusizana lokho, ukuthi ngibona ukuthi ngiyeweni njengomunye ubaba wazamina uthi makhona engathi usuyeweni wenze nje, makhona ube wabona ukuthi uthando lakwakho laphana selinengomo hleze bafohla abantu. Ukusizana lokho akuphunyelelwa kanye kanye ngemahlezo, khona ngizobona, khona ngeke ngibone. Singadicilelani phansi kodwa sikhulisane. Elinye igama engilithandayo, be exemplary. Iba isibonelo. Abantwana bethu bayakuzwa isikushoyo kodwa bafuna ukulandela esikwenzayo. Angikwazi ukutshela abantwana bami ukuthi abahloniphe, ngitshela abantwana bami ukuthi ababuye ngesikhathi, kodwa mina ngihluleka ukuhlonipha ubaba wami, ngihluleka ukubuya ngesikhathi esinzima, ngihluleka ukuphila impilo yobuqotho. Angikwazi ukutshela abantwana bami into mina uqobo lwami engihlulayo. Ufana nobaba otshela ingane ukuthi ingabhemi, zingaphuzi, kodwa wena every weekend uhamba ngoLwesihlanu uyozibuye ngesonto, or i-weekend yonke uhlala unathi, uhlala uphelile yonke into. Awuyazi i-weekend iqala nini, awuyazi iphela nini, ngoba you are never there. Abantwana bethu babuke esikwenzayo Makhehlane. Abantwana bethu bathi nangu babenza ukuthi bafuna ukwenza, ungafaki nenkalakala ehamba ikekela bese itshelethana ukuthi mntanami ungakekeli, mina kekela basekekela. No, nabo bazofuna ukukekela ngokuba bangibone kekela. Okwesithathu, respect, inhlonipho. Ukuze sikwazi ukuhloniphana kumele siqale sihloniphe thina. Makasibusise uNkulunkulu sobandlulise benendodana nomoya
ogcweleyo.